Umphakathi wase-Eldorado Park iningi lawo elakhiwe ngamakhaladi usaqhubeka nokuzizwa ushiywe ngaphandle nguhulumeni ngisho neminyaka engama-30 ungene kwintando yeningi. Njengengxenye yokubhekana nalolu daba, iphini likangqongqoshe wamaphoyisa eGauteng, uMeja uJenene Fred Kekana, kanye nezinhloko ezahlukahlukene ze-SAPS zezifundazwe baxoxisane nabahlali ekuqaleni kwanamhlanje. Phakathi kwezinye izinto, umphakathi uzwakalisa ukukhathazeka ngodlame lwamaqembu ezigelekeqe kanye nokuphepha endaweni. What has been said from here, is it going to happen? Will it happen? It's not going to happen because they don't care about us. Bathi bakhathele izithembiso eziphelele emoyeni abahlali base-Eldorado Park nezindawo ezakhelene ngobugebengu obudlalubi kule ndawo. Lokhu kulandela ukuhambela kwesisekela likangqongqoshe wamaphoyisa kuleli ngokubambisana nezinhloko zamaphoyisa esifundazweni saseGauteng kanjalo nesedolobheni laseJohannesburg. Lo mphakathi ulandise kanjena ngezinkinga obhekana nazo ngobugebengu. Absolutely no hope. You see, the reason why the hall is not even packed is because people have lost hope, they've lost trust. As I said to the Deputy Minister now, is that it's not the first time him as the Deputy Minister is here in Eldorado. He's been here before, the time when I was the ward councillor. The challenge is they're saying that we can't come to the classes because there's varados there. Some of them, they say we can't come to the class because there's another gang there, you know. And this is really concerning because they want to learn. I'm hoping to see a better and safer Eldorado Park. Free of drugs, free of crime, free of all the shooting. Ephendula izikhalazo zomphakathi, usekela kaMkhuzo wamaphoyisa eGauteng uthi ke benza konke okusemandleni ukulwisana nobugebengu esifundazweni. We have structures. Every Tuesday, all government departments in Gauteng, law enforcement from metros, from local traffic, from SAPS, from COCTA, Department of Health, Department of Community Safety, we sit together every Tuesday night. Kwezinye ke izinkinga ezibalwa umphakathi ukungabi khona kwesiteshi samaphoyisa eFreedom Park namacala abikwayo kodwa abasolwa bengaboshwa. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngise-Eldorado Park.